Amen. Amen. Bantu abakhe basezulwini siganele ngendaba enkulu indaba kaShembe. Ziningi kakhulu indaba engayikhuluma phakathi kwabayingcwele babaza uShembe oyingcwele ophambi kwenu. Kodwa iyodwa nje enzukisileyo. Ngelinye ilanga silaphaya ngibonga kakhulu kobaba abakusikeza leli thuba singabahulusha noma siyintsha yalapha ekhaya eNazaretha. Bezokwenza sokuthi ma obaba abadala ekhaya noma bethu abazali bethu ma besithela asizukubaza impilo ngesabatha. Ma besithela mhlawumbe asizukubangwa yini ngesabatha. Babe naso isiqiniseko sokuthi kuphela masihamba emakhaya emzini obaba bethu kusela amaNazaretha. Sibonga kakhulu lokufunda. Silapha emzini omkhulu wonyazi wezulu owakhiwayo lapha emzomuhle mawuthi nje uvula kankolonkolo ukhuphukela kamgiza uyoqhamukela emzomuhle. Silapho inkosi unyazi wezulu izobona indawo yayo enikezwe yona. Manje seyifikile inkosi siyazi bangibona ukuthi ma kufika inkosi kuba njani. Kuba kuhle abantu bajabule endaweni kuphume bonke abantu nabangakholwa bezitabo bekukhona khona inkosi bezobona ubuhle basezulwini abangabazi. Uyenziwa umkhosi wonke wasezulwini inkosi beza ayeza amabandla nezipho ukuze kufike emaphethelweni. Isesengukele abangcwele amabandla sengukele lezi zipho phambi komnikazi wethu zonke ubaba ophambi kwethu uzofakaza le ndaba ngoba wayekhona. Basesebegugele abangcwele amabandla lezi zipho inkosi yakhipha isibusiso bephethe impondo bephethe yonke ubuhle balapha ekhaya ngoba izinto ezinhle kufanele yena kuphela. Amen. Bathi masebenzile kwenza konke yabefisa umuntu yomusa isikhipha isibusiso ithi inkosi ibusi. Ngibese kusondela eduzane bangcwele lapha ekhaya ukhona khona abantu bakhona bakuthatha ekhaya ifundile kodwa khona awutholi umsebenzi. Ingabe sibhekene nayo abantu abaningi abawutholi umsebenzi. Ngangaleyo nkinga nabangaleso sifo esinjalo. Sengiyasondela kumntakazi wethu zonke bakwethu. Izoliphi isizwana. Ziningi laba engayikhuluma ngoShembe ezinkulu lezi kodwa ithini akukwazi ngoba angazi Shembe ngwayo. Umntakazi waZulu useyasuka useyaflathela usebabusisile abayingcwele amabandla onke useyaflathela benyambona maseflathela umjimbo wakhe uma usuphephuka esekungena intongela ngale emotweni yakhe uthe la ethe uyaflathela ngibese ngivuleka Nkosi yamakhosi. Amen. Bese ngikhuleka Nkosi yamakhosi ibese iphenduka indongo yomusa. Ididekile mhlawumbe ukuthi ngabe umfundisi uMvubu yini okhulumayo. Kanti lapho bese yaphenduka ebese ebese ngibike Nkosi yamakhosi. Ngifundile Nkosi esikoleni sekufundile umsebenzi wakufunda. Ibese yangibuza Nkosi yomhlaba ufundeni. Sengiyathatha Nkosi yamakhosi ngifundele ufundela ini Nkosi yamakhosi ngifundele ukuba uthisha. Ufuna ziphi izifundo yonke lokuzalela ufuna ziphi izifundo bese ngiyathatha Nkosi yamakhosi isiZulu ne-business management. Ngisengisathi nje isiZulu inkosi yabe singene emlomeni ufundela isiZulu lami ngayifundisa Nkosi yamakhosi. Abese beyahlela abantu nje babayingcwele behlela bese kukhuluma nodaba lwami bese Nkosi yamakhosi ngiyacela Nkosi yezulu mntakwethu. Ngifuna ukufika abangcwele sizakungena kuJulayi. Ebese Nkosi yangibusisa ebese uNkosi walapha emzomuhle ufike emaphethelweni inkosi siyahamba yavalelisa ebese sihamba semakhaya. Njengoba semakhaya nje inkosi ile emzomuhle ngesonto ngomsombuluko thina mama iyamzomuhle ngesonto nesonto elandelayo kwenzela umdedelo. Bese sihamba sifike emakhaya sibona
bethu sesihamba sekuhleli kunesibhedlela eJulayi uma sifika ukuthi ukungena isibhedlela kube kuhle silale liphele isonto lokuqala liphele lesibili ngithengisalele nje ekseni lapha edokodweni bese kungena ucingo bese siyayibona nombolo angiyazi angaze ngi-apply le number 035 bese ngibamba ucingo mara u-applya ubamba zonke bese ngibamba ucingo siyakhuluma mama ngingabe ngikhuluma naye uMsembuku yebo ukhuluma nomama uSorenso la e-district eMkhanyakude ungabe u-applyile yebo u-applyile ngisho unga-applyanga bazwena aze u-apply mina eMkhanyakude akazude eMkhanyakude ungabe u-applyile yebo u-apply i-phase sengiyachaza u-apply sina-FET phase e-high school ngokwemejami noma ngokwebhesenti kuyona ngise-high school bese ngichaza indaba yabo ngiyenze isha bese ngichaza ukuthi ngi-apply-lesine-FET ebese ethi hayi isikhali sinaso asinaso lapha e-high school sinesikhala e-primary ungakwazi ukuthi nise-primary yebo ngakwazi lezi ifundo uzifundelile yini i-natural science ne-technology isikhala ngizaza kaze ngiyifundele kodwa ungakwazi ukuyifundisa yebo la bangela ngikhaza la nto la enyangweni akaqasha umuntu owafundisa isifundo akasifundelanga qobo nje sidala yenziwa yona akaqasha umuntu la enyangweni ukuthi avela ufundisa imaths nje akakaza yenza kodwa ushada wenza bangibuza yazi into engakaze ngizwe bengibuza ukuthi ngabe uzokwazi yebo siyazi ukuthi akufundelanga ukuthi kodwa kodwa uzokwazi ukufundisa ngavuma ngangivela yebo ungakwazi ukufundisa hayi yebo manje mangalela bese awubaba banginikeza inombolo ukuthi akukhona isisho okukhulu ngakhona isisho okukhulu wanginikeza ama-directions ukuthi ngizofika kanjani udlula wathi kuphela ngabe ungasekho egcekeni siyivuliwe ikole sengiphakathi ilo ndaba enjalo bafowethu angikhuluma mude kodwa ngifundiswa ilo ndaba bafowethu ukuthi khuthazelani lezi zindaba nina elimthandayo ngoba nangu yena ofanele ukubonga bafowethu amen ngizokusho kwabona ukuthi kakhulukazi bafowethu sibambe indaba yemfundo ngoba imfundo ikusasa amen nabakhuthazayo ngokujalo sibambeni bafowethu imfundo ngoba imfundo ikusasa lethu kube washo umshumeli wathi amakhuthazayo ayiphelele nto yokuthi amakhuthazayo into nje ezikhawulisi noma esemqoka kuwona bakhuluma ngemfundo nje amakhuthazayo nokukhuluma ngeyinto into nje manje esemakhanda abo ingasohlaza akushende lokho enze konke bafuna asinale imfundo bese bayalandela nathi amen sikhumbule isizwe sakho
wakamsona emkhomasi Masoni. ngizodla ngigijima okwenkomiso yovale indaba yinye ivesi eBhayibhelini amazwi akaMphelo 3 ABC Holinye usuku kukhupha indoda phambi bona ngaphuma sona bahangula uzandla inemsebenzi njengelanga isinkosi yamakhosi ngicela ungiphinde ezinhle cela ukuthi into zami zambe kahle ngoba izinto zami ngazambi kahle useyathola isibusiso useyahamba mayihambile wazama ukuhlanganisa izinto zakahlangana waphinde wabuyela esihlalweni somkhosi baba ngizocela Jehova omuhle ukuthi into zami zambe kahle ngicela isibusiso ngifuna ukuba nebhizinisi leyithomba yaphinde futhi ambusise inkosi waphinde wahamba bafike ekhaya wazama ukuhlanganisa waphinde bangahlangani waphinde sephila kwesithathu enkosini la baba ngikukile kuwe okokuqala ngaguqa okwesibili okwesithathu namhlanje kepha ngitholile kodwa engikucelile ngaze ngithola inkosi langa yayisimflathela yabheka insizweni ezayihlele eceleni yakhuluma nazo yathi thina boshembe asicabangi njengomuntu nokwenza kwethu akufani nokomuntu ihlo lethu alifani futhi nolomuntu lethu libuka kude izizi zifike lakuthina uthi kuyenzeka uma ngawucela into thina boshembe sithi inkosi kubusise musu uyahamba mase sisebenzisa leli yalihlo sibone ukuthi lento icelile izophazamisa ifa lakho lasezulwini ifa khulume ngalo kade kuhlabelele ekhuluma ngalo inkosi ade hlabelela ekhuluma ngalo 1:8 ushemba akhuluma ngalo ifa uthi sibone ukuthi lento icelayo izophazamisa ifa lakho lasezulwini bese sizakunika Toma ngathi ukhuluma ngawo mazwi wasephendukela kuyo wathangizwanga utheni ushambalaza ngezo noma ngathi ubizwa abantu abangangethatha zodwa uhezezo kodwa wayibuza indoda ephambi kwayo wathangizwanga utheni yayisiphinde ibiza futhi wayesabuza umbuzo shiphini wathi mhlambe uma ngawe uyithola zonke lezi zinto ngifinayo ngisazophinde ngikubone mina ngisazophinde ngikubone mhlanganweni ngisazophinde ngikubone ethempelini na wathi baba usazongibona wawubuza lo mbuzo kwathi wabi kathathu emva kwesithathu wayesethi inkosi kubusisa yayisehamba bayilele ekhaya yafike yazama yahlanganisa sayivuma izinto kwaba ngathi uzakwenza kangalutho yahlanganisa iy'tolo zaningi ya-oda lensizwa iy'tolo isibusiso sayo sayisebenzela yathi mayodile iphela impahla ngolwesihlanu ivuka ekuseni ngesabathi yo-oda ithi mayisendeleni ithi hayi kulungile ngizowukhavu nani ingawukhavu nani ithi sengiyobona ngo-1 ushaye u-1 isendeleni yagcina ingasayo esabatheni ibanjwe isibusiso sayo yagcina emhlanganweni ifika seyizovala kuphela ibanjwe isibusiso mayifika izovala njalo uyagcina isingasayi kwayibona yangabisana kuthi uma sekuphelile isikhathi iphelile iminyaka yayisibuza
inkosi la yathi ubusibani bathi baba kaSimazi yathi ngishongo yini ukuthi ngeke ngisambona kodwa umshayeli ngadamhlanje amazosangile ithi lendaba ngiyadana yami ungakhohlwa isifundiso somnyazi wethu ithi inhliziyo yakho mayilande imiyalo kaShembe umnyazi wethu uthi ngokuba kuyakwenzeka kodwa ubude beyinsuku leminyaka yokuphila nenkalo enhle kodwa sekwenzekile konke lokhu mase kuthi ukubele neqiniso ukwenze njani baba uma ungahlukani nawe uthi kubopha entangeni yakho uthi kulaba enhlizweni yakho uthi awufumana ubusa nenhlanhla amahloni ngathi ngohlala phansi inkosi kusele ikuzwile Amen. abantu Ngiphethe ngezwe bethu yazi ngamanga wenye ngezinyoni zishaya zinyoni zishamahlokothloko hayi sezilinsimuka dinga nosenza ngakhona hayi bedile mambo sizwa ngonyali zabandabuko ulalela Zulu ulalela bantu bengiphethe ngezwe lethu zizwe zifungamanga amanje wenjengezinyoni zishizinyoni zishamahlokothloko ayicebezeli nosenza ngakhona bayiqedile mambo ngomnyayiza kandamu yali kethu nyazi wasizwe amen yalibingelela abantwana bokumthanda uNkulunkulu umuhle uShembe amen sengisukela nami kumele izwe langakithi umfana wami Mkhize nobathi uMkhize omnyama walapha ezintabeni zakwaPhumyoni bayibonga inkosi yamanazareth sizendaweni enkulu ezikhonza ezinhle enkosini zenabasha sizendaweni enkulu zikhonza ezinhle enkosini yokuthanda uShembe ngolunye usuku kwakunendoda yakwaButhelezi yalapha eMpumalanga lendoda yakwaButhelezi uthe ngolunye usuku behambe ivangeli nje nezinye insizwa base bathi uma befika ethempelini wayesebonene intombi entethelelo ngale waseyibuke ithanda likhona enkonzweni khona umuntu onesho amanazareth ukuthi ezenkonzweni kanti yena uzobona abanye abantu kanti le ndlela esiyona abantwana benkosi eyakho noShembe amen lensizwa lena kaButhelezi uManazareth ithe mayibona le ntombi entethelelo yayisikhuluma naye kwakuhle nje yayisithembisa umshado ukhona-ke lokho kithi thina insizwa ukuthi uma ubona intombi ebesiyikhohlisa ngomshado ithi le nsizwa kaButhelezi ngifuna ukugijima ngoba isikhathi sesincane kodwa-ke Mshumayeli Magaba uma uyinsizwa yevangeli ningi u-5 minutes amen besingakhuluma sibebaningi ithi le nsizwa uManazareth kaButhelezi iseyikhohlisile leyo ntombi base bakwenza okufanele ukuthi bakwenze okuyisono kuleli banda bakwenza sahamba isikhathi lokhu ithembisa lensizwa umshado yasidlula lenkosazana yentethelelo emhlabeni uma yahamba emhlabeni uManazareth uma ifika ngale ezulwini ayikwazi ungena emndenini ngoba
Yakhipha isebenza ekhaya isisinika nje abanye abantu ufika umndeni uthi hayi umuntu onjena afanelekile ukuthi angenela kodwa umuntu ongena emndenini umuntu oganile noganile yasibuya le ntombi entethelelo isizabuye letsizwa kabuthelezi khuluma ngensizwa yahamba ivangeli manazareth iyakhuluma ke iyabuya njalo ebusuku mayelele ithi wena wangithembisa umshado ngale ezulwini umndeni ungibophile ngiyacela ukuthi ungishade njengamanje sikhuluma ngabantu ababenza isono benza into engavumelekile kuleli banda kodwa lo muntu ubebuya ngale ezulwini uyabuya uzothi ngeke ungishadise namhlanje Elele. Yahamba iminyaka zahamba ikhathi yaphinde yabuya futhi le ntombi entethelelo lensizwa esiyivalela nje lento ayesifubeni yangayitshela muntu ithe mayisuka isithi hayi ngoba inamandla esifuna ukuyogana yahamba yayocela kahle nje ebhentshini kwamnandi yayithola inkosazana yabuya ninathi kwehlaza bagana uthe seyifikile ekhaya kwangaphela sikhathini yayisidlule emhlabeni lenkosazana nathi kwehlaza ngoba kuyadingeka ukuthi bazali bethu ngoba lento ushembe lesikona wayeyidalela ukuthi uma sikuyona sizofundisana indaba yomuntu omusha endleleni kaShembe. Amen. Wangazelanga ukuthi mazile lazobaba ukuthi sigokotha ekhaya. He. Ithi lenkosazana entethelana mase ihambile emhlabeni intombi leyathi wehlaza yayisibuya lena yentethelelo izokhuluma insizweni kaButhelezi ithi wena ngathi ngiganise kodwa wena uyasuka manje yothatha intombi enathi wehlaza ijimi ke ngibulele yokala ushade mina Awe ma. yasithula lensizwa kwaseqala ukuhlupheka ngoba khona ukuhlupheka kwasemoyeni angikhuluma ngokuhlupheka kwenyama khona into engihluphe nje emoyeni yasisuka esibize insizwa kanjalo esixoxela le ndaba ithi njalo lo muntu uyabuya ufuna ukuthi ngimshade sikhuluma ngomuntu engaziwa ngisho kubo We. yasisuka lensizwa kanjalo yathi hayi akukho okunye hayi khipha ingomo uye khona kulo muntu kuyiqhaza sahamba isikhathi esithatha lensizwa ingomo yafika lobona umuntu ongasekho akade bejola nje naye emhlabeni esimlobola kwenzeka yonke into enzakalayo kuthe ngosuku lomshado lensizwa ngoba yayinamahloni ngaye lo muntu Abe. yasithi hayi sicawa sibe khona la ekhaya yathi sicawa singaphuma sibe la ekhaya We. wasekushada kwamnandi ophela yabuya le ntombi entethelelo ithi ngubonile ukuthi wena unamahloni ngami ithi yabona ke lo mshado kade wenza awukho lo mshado uqale phansi ngoba unamahloni ngami Abe. ubona umuntu enjalo bantwana benkosi Hayibo. okesuka lo muntu ngale kade unamahloni ngayo ufuna ukuzuza le nto afuna ukuyizuza sengihlala phansi Hayi. uthe unyazi kade likhona bantwana benkosi kade lulaphi eNazaretha luthi unyazi luthi umthetho wabekwa ubaba mkhulu uma uke wasususa lo mthetho wafaka wakho uthi wazi ukuthi ngoba silapha ngeke sabonana nawe kwenzayo kunento ekhona eNazaretha ngcono sikhuluma kwindabasho kunento ekhona namhlanje uShembe ubaba mkhulu wathi befundisa umgido wasefundisa umgido wabamunye kodwa namhlanje uyabona nje mina hlala lapha eShepstone ngisebenza lapha endlini kodwa ngingezike ukuthi njani ngithola umkhizo kodwa nje ngoba ngilapha uyayihlupheka ukuthi uzogida kuphi umgido ngoba uShembe wabeka umgido owodwa kodwa namhlanje senomgido kuthiwa owazulu kuthiwa nomgido wesilungu kuthiwa nomgido oyisikhihla asazi ukuthi uShembe wayemfundisa yilowo mgido nakho ukuhlabelela lokhu eNazaretha inkosi yabo neyithi phakathi ethempelini ihlabelelo zase-Anglican kodwa kaze gunyaza ukuthi lezi mhlabelelo ayihlatshelele ngaphakathi. Amen. Yafika inkosi inyanga yezulu yayihlabelelo ngoba yayuthisha nasekuxuliseni abantu kodwa ikaze lezi mhlabelelo ihlatshelele ethempelini kodwa namhlanje umsebenzi kaShembe ufaka ithi thina. Amen. Uyafa. Umgidi namhlanje ufaka ithi thina nabasho. Namhlanje ukuthi uma wemshadweni ufika intombi nensizwa into engakazi izibe khona kuleli banda twabagida umgido kaShembe kuthiwa hayi mina ngakwaZulu ngekhona insizwa uyazazi ukushukela emadala ukuyimvimbe kodwa sazobuya ukushukela emadala into badelela
Shumai ngabu sangat mungkin mana sana sampai. Bắt năm kỳ năm tay đó cái chúng nó mới sang chủ ai chủ ăn gì chủ ăn ngõ đó chủ thế mà bà rất siêu của chúng kỳ đó sang về rồi quên chết cả là chắc là mà nó ra đây đi phải lên xin lỗi quá chết chả su sẽ sang đến gì chắc xin bạn được là cô nó ở chỗ sang này ý đó cái sự thế ông cái mà nó ra đây quá xin theo phải lên đi bạn người quốc gia đi cái số chỉ có sự si mẹ nhiều si na son ke si mẹ nhòa insizwe ngasekho emhlabeni ubocela uNkulunkulu ukuthi angahlala nawe insuku zibe ntathu kodwa mangahlale nawe kuze kufike umhla wokuphela oguqile phambi kwamaNazaretha uceba kwaShibe isibongo ithempeli iphinde kuhle le ezansi ezintabeni zakwaMadlala maNazaretha amahle ngizokhuluma okuncane nami ngifuna ngifisa ukusukuma ngibonge le intombazane yakithi uNkulunkulu engathi ngasipha amaNazaretha amahle ngoba ukuba la ekhaya kumnandi kakhulu mangabe unesiphiwo futhi uphiwe ungaphoqi futhi ungafosi kuthi wenye insizwa yathi mangabe ifika phambi kwenkosi uthingo lenkosazana izocela ithi baba nkosi yamakhosi iminyaka seyiminingi idlula ngifundela ukuba uthisha umsebenzi angiwutholi lithi uthingo lenkosazana wena mntanami noma sikudala asange sikudalele ukuthi uzoma phambi kwabantu hamba uthenga amathuluzi yokwakha izindlu zophila ngakho uNkulunkulu engathi angasinika lo ngasabele kona abantwana baNkulunkulu futhi siphile ngakho njengoba sihlezi lapha sisebenza imisebenzi ayikho masifuneni maNazaretha lokho esine-talent lakho sihambe siyophila ngakho maNazaretha amahle intombazane yakithi itheyilele ngolunye usuku indaba yashambeke iyimfihlo futhi iyinkinga ayilona iNazaretha intombazane engikhuluma ngayo umuntu ozovuka kusasa nje ukusayo ayinivatho zakhe ahambe esontweni kodwa mina ngiyiNazaretha ithemelele ngolunye usuku ithi mayingifonela ithi kufika umuntu uthi hamba uyocela umsebenzi kaShembe wokungena kamasipala ngithi mina hawu indaba ingafiki mina lenhlanhla ngoba ngiyiNazaretha uthi hamba uyocela umsebenzi kamasipala kuShembe ngathi ngizokwenza ngazama ukumxhumanisa nomshumayeli wangakithi ngathi uzama ukubona nomshumayeli wangakithi uShembe wasipha umshumayeli omuhle ngiyaziqhenya ukuthi ngimncome phakathi kwenu maNazaretha into wathi kufika omunye umama ngolunye usuku edolobheni egula yathi masiguqe sithandaze phambi kwabantu ethi Shembe philisa lo mama uyaphila engathi ungathi mangabe sowugcotshiwe njengoba ukufuna nje ukwazi ukwenza lokho ithi ngathi bengifika kumshumayeli edolobheni wangithatha sahamba sawangena endlini yakhe wanginikelisa wathi namhlanje umsebenzi ngiyakunikeza njengoba uShembe kunikezile uzowuthola kwase kuvela iproject evela kamasipala yathi kusondela kancane kwavela iproject evela kamasipala yaseyingena lalela intombazane yasekhaya isebenza kawu4 ngenyanga ithi ku4 imali eholayo kuyenzeka ithi 4.5 akufani maNazaretha akufani kukhulu kakhulu maNazaretha uShembe ngiyambonga ngiyayibongisa ingane yasekhaya ngalomsebenzi engathi uNkulunkulu bangabe yabele angawukhulisa futhi uqhubeke ebese iyasondela phela ize kuShembe nami uShembe angivulela izinto ngize ngithethe ngesinye isikhathi ngithi Shembe ungivulela kanjani umuntu ongekho eduze kwakho ungivalele mina kuthi hayi zifuna ukuvuleka ngawe izinto wena wabe ukuthi ube isibani kulungile uma ngibe isibani uShembe mangivulela izinto ezingehlele Nkosi buseni kuzwini manje. This
Ngiyalikhetha unyazi lezulu. Oguqile umfana kaMbili eMbumbulu. Phansi komshumayeli nomfundisi uMaphumulo, umshumayeli uMaphumulo, umfundisi uMaphumulo nomdloli. Ngithi angizethule ngoba kuhle waziwe ukuthi uqhamukaphi. Insizwe ehlala phansi emva kwaleti ikhuluma ithi sisenkonzweni yokufundisana. Bangcwele ngizokhuluma indaba kachitha umhlangano nendaba eyenzeke eHomisi ngoJanuwari. Engathi mawula ungaguqi icelela indlebe zikamoya namehlo kamoya ngoba kuyenzeka kukhuluma umuntu wena ube subuka umuntu. Kanti uthi ushembe uyayithuma ingulube nje kuwena ukuthi ayilethe umyalezo wena ube subuka ingulube. Ngeyinsuku zokugcina mase kubuza ukuthi wayenzelani lento uthi baba ngangingayazi athi ngayithuma ingulube kuwe. Omunye ubaba umdluli umvangeli ubaba umdluli umvangeli wake washunyezwa idimoni. Idimoni liyakwazi ukumkhokhela umuntu. Bahamba beyothandazela umuntu. Ma bethandazela umuntu njalo ma befika lo muntu usebalekile. Wasethi umshumayeli ngelinye ilanga hayi ngeke leli demoni liyasizwa masiza. Asifike siphela umbhede. Amanzi abo sebasebethela. Ngempela uNkulunkulu wayesembamba base befika. Bawenza umthandazo mase bekhipha ingubo yokuthandazela ngazi noma isasebenza. Wathi ushembe ibhedlela lesi siye enyangeni ngoba le ngubo ayisasebenzi. Ihlele emaportmendeni. Kodwa ngisho ukuthi ngithini? Ngithe inyangeni siyakuzona ngoba le ngubo emva kwenkonzo ayisasebenzi. Siphathwe sangomeni siyahlola nje le ngubo ayisekho ngoba ngizophathwa ukufa. Kodwa ngabe ngibekwa la emva kwenkonzo kuthiwa abaphulayo baphulwe ngale ngubo isihlele eboxini mhlawumbe sikhontini. Iyobuza ngeinsuku zokugcina ngoba into okushembe yamangala. Nesihlabelelo njengoba sisihlabelela usihlabela ngekhanda nje siyamangala ngeinsuku zokugcina ukuthi lo wife angisebenzisa baba. Bathi uma beyikhipha ingubo ilithi demoni cha angayibambi lo. Lisho umvangeli umdluli. Kodwa umdala. Lithi angalibambi lo ingubo. Wayesebuza umshumayeli ngobani? Lithi lo uphuza itiye elishisayo ngesabatha. Wengaphuza itiye elishisayo ngokwazi kwakhe. Kodwa wenza itiye alivalele eflaskini. Mhlawumbe nawe uyalivalela. Wazi ukuthi alishisi. Lase limlapha idemoni njengoba ngithi ungabobheka umuntu esikhathini ngothatha into ayishoyo ubese uyayisebenzisa. Ngicalisuthe ethina esikhulayo nodadewethu uma ungena lapho ufika inkonzo singenile. Woguqa uthandaze bese ungena la ungayixoxa indaba la esontweni. Ngoba ulotshwe encwadini. Emandeni insizwe ihambile emhlabeni. Ithema ihambile. Yayisifika ikhonjiswe ezulwini umuntu okhuluma esontweni kwenzakalana. Uthi izwi lakho luba ngathi liku loudspeaker ezulwini. Wathi uyabona ukuthi uphazamisa abantu kanjani enkonzweni ngokukhuluma kwakho. Uthi yewehleba yena kanje. Wathi waphinde emhlabeni yotshela abantu ukuthi bangakhuluma esontweni. Ngithe ngizokhuluma indaba yachitha umhlangano nendaba eyenzeke eHome mhlawumbe uzosizakala. Futhi ake sishintshe ulimi lokukhuluma likhi ichibi la ekhaya. Khona amanzi abusisiwe. Inkosazana la ekhaya mibingelelwa insizwe emgaqweni iyavuma mase kubuza impilo hamba. Ngoba ila izoqala khona indaba. 2 Bafowethu sithenga imoto sikaniwe sinamakhosikazi sibabiza ngomem. Umem wakho unesithi yakhe mangabe kukhona wena kuphela. Uma se ulift ubaba endleleni ithi inkosi umthetho wala ekhaya. Akehla uhlala ngemuva uhlala indoda phambili. Yeah. Ngoba ngelinye ilanga umfundisi umthetho omdala waye koboleka imoto. Wayesethi uma wakho nakasali ke ngiyilande ngoba inde kakhulu. Bahamba kodwa yafika bhajwe enhlangakazi. Mayibhajwa medlula umfundisi undunakazi esinye ziyadlula lezibhajiwe. Wafika wabeke yakhe phezulu wabuya uthi umfundisi kwenze njani? Uthi imoto ayifuna umnyuka uthi hayi ngoba kuhleli lo phambili ehla wena uhlale la umfundisi ohlashaya imoto inyuka yanyuka imoto. Inomthetho imoto la ekhaya uhamba nemem lakho uma usulift indoda alishone ngemuva. Yeah. Kunjalo nje.
kaningi. Okugcina-ke njengoba ngithe ngizokhuluma ngokuchitha umhlangano, sizofundisana la. Uthi uchitha umhlangano bakushange wasempumelelweni tempele ufike umthole. Ivangela lihambisayo leli mali lifika kwena namhlanje lilalele bese uyenza. Uthi boye umphathi wenabashu behamba beya kwinabashu la yayikhona eyisanda kuqala. Kwathi kuhlatshelelwe emotini zisho lezi ngoma ezosho manje kungezona esala ekhaya. Uyabona uma usenothando lento yangaphandle usula awukapheleli la. Umlenze wakho uma ungala uphinde ube la hayi awukapheleli fanele uyokwenza inkonzo kwaMashokana ndlela ekhaya ukuze uphelele la ngoba kuyacaca ukakahlukanisi uma usathanda into yangaphandle ula fanele ukwenza inkonzo kwaMashokana ndlela kuNazaretha. Uma ungayazi uyibuze kuthina sokutshela yenziwa kanjani ukuze uphelele la ube iNazaretha ekuthi makuhlatshelelwe into yangale ungabi nomuzwa wayo. Iyenziwe inkonzo yaMashokana ndlela ngoba silana nje sibuye sithanda ibhola ngane ingoba sivalelisanga eyintweni kade sizenza singakaphenduki. Uthi ke mangena inyanga ezwe efika hlala ku TV yathi wena mntanami sengiqamba igama elisha namhlanje uchitha umhlangano. Uthi uyofika amaNazaretha ehlabelele lezi ingoma uthi ube suwathulisa ube suthi wathi uShembe umuntu ohlabele lezi ingoma kaye ezulwini. Wathi njengoba ngithi uchitha umhlangano uyofika behlangene bese uyawuchitha umhlangano mntanami. Uthi uma ungakwenzi leko siyobonana nawe. Wena wathanda ingoma zeZayoni usula. Wathanda ingoma zamawesela usula. Wena onyazi kahle ushambe ngakakukhuza uzokubuka nje. Kodwa uthi ngale siyofika. Ngibe sengikubuza uyithatha phi lento. Okugcina eHomis. Qhamuka insizwe ikhathele sekuphunyula ifika iyahlala lapha. Ithi enye insizwa yakho uma le Homis ozohlala nathi izimo mfethu sapolisa ikhanda. Wayeselala isithi le insizwa niyambona njengoba eyohlala lapha lo. Unenkinga bangcwele. Uthi kufika inyanga yezulu kuyena. Yathi mntanami ngiyakuthanda wena ngikuthandela izulu. Phuma ku Facebook no WhatsApp. Ukuze mina nawe sibonane ezulwini. Yayisiphuma le nsizwa ku Facebook no WhatsApp. Kwase kuqhamuka mina ngathi kunama page ku Facebook ayimsebenzi sizokufaka negroup ka WhatsApp siyachatha sikhuluma ngemsebenzi. Wathi buyela isibuyela le nsizwa. Usathana nje obasila uyasizungeza bangcwele. Usizungeza ngehlabelo zangaphandle, usizungeza ngokona umgidi kaNkuluNkulu. Wena onelungelo lokukhuza obekwe phambi kwethu. Engathi ungangasabi ukusikhuza mangabe sasithatha umgidi kaNkuluNkulu usuwona. Ngoba uShembe uyawufuna lo mgidi njengoba sabiza ngo2000 yogida. Yathi inkosi uthunye umvangelo uthunye inkosi uthini. Ithi amfika ungitshena amaNazaretha njengoba ngingagidi mina into edala ngagidi ngoba wonile umgidi agidi itayela. Futhi njengoba ihamba inwele zami zixoshwa abantu abagundayo. Uthi ngale sikothe egundu inhlalisuthi iphinde ishefa ngithatha kwezami nginikele. Yeke ukushefa inhlalisuthi. Yeke ukushefa. Ngoba ufuna ukuba muhle nje ngoba ufuna lezi ingane zangaphandle. Zikhona izingane ezenze zikumukelayo nesifuthu sakhe esimbi. Esinenankinga. Ithi insizwa mayisibuyele ku Facebook no WhatsApp yayisifika inyanga yezulu. Yathi mntanami ngathi kuwena ngikuthandela izulu. Njengoba namhlanje usubuyele kulento ngizovalelisa mntanami ngithi mina nawe ngesiphinde sibonane kwelizayo. Ugabe kaMvangeli ngicela ungamushi isibongo. Wayeseya kuMvangeli wafika wathi umkho wami ngiyacela ungisize ungise enkosini njengoba kuthini nje. Kunyazi. Wayesemthathe yana enkosini. Wasefika endlala uMvangeli uDabe yathi inkosi ngifuna ukukhulumena wayesekhuluma uthi baba wafika inkosi inyanga yezulu yathi mina iyangithanda ngithandela izulu. Manje baba yathi angiphume ku Facebook no WhatsApp. Ithi kodwa qhamuka abantu. Bathi angibuyele ngoba ngizothola umsebenzi kuwona. Yayisithi inkosi mntanami umuntu ophule isivumelano asenza nomkhulu mina ngizokwenza. Wathi ebheka ukuthi sazokhuluma inkosi yayisisuka iphuma ingene endlini esukuma ingene endlini. Ubunenhlanhla namhlanje mawunazi indlebe zikamoya ulalele bese uyenza bese uyasuka kusizana osibuse nekuzwini. Amen. Siyabonga amazwi amnandi siwathola enhlalisuthini inkosi zibabusise. Amen. Cha kuzwakele bafowethu. Uzwakele ngoba sifuna ukuya kaShembe
Ngoba siyalela okushiwoyo. Nesikwaziyo ukuthi noma singakwenza ngoba sikuthanda kodwa kusuke kuphumelele. Uzwakele. Indaba enkulu nje iqale ekseni amakhosazana ekhuluma ngemfundo. Ethi asifundeni amakhosazana. Indaba enkulu ukufunda. Ngoba eminingi imizi ivuswa abantwana abafundile. Befunda umuntu ungekho kodwa bathe mase befundile bathola imisebenzi base beyaphilisa. Uyibona imizi isimihle ngendaba yabantwana abafundile babekezela ayibonge Nkosi. Lana ubani ntathu uhlala phansi. Umbili ba. Umbili. Ba. La. Embumbuwe. Umbili. Nango. Ngala. Ay siyabonga Mbili. Siyabonga. Makhulu amazwi. Amen. Makhulu amazwi. La ushembe unzima nezulu lakhe. Kodwa mawuyibambe kahle uyangena ezulwini lakhe. Amen. Sengathi ikhona incwadi ethi ngalithandi izwe nezinto zonke ezisezweni. Amen. Ithi ngoba komhlaba kuyadlula nenkanuko yabo. Kodwa ungasesuniki yohlala kuze bephakade. Amen. Ayibonga Nkosi. Amen. Manje na omubi lo wenza sithanda izinto zasezweni. Esesiphumile kuzona. Sakhishwa ngoba sithanda ushembe wasimemela endaweni yakhe. Kodwa lezi zinto zisifika khona ngazifune usibuyisele emuva. Sifike sesikushembe ushembe sinikile kwakhe wathi nako kwakhe. Kulo ngathi angasiza siphume entweni zasezweni sinamathele kwezashembe. Amen. Inkulu indaba esiyizwile. Sengathi ushembe angasiza abafowethu. Besiqonde nje kahle ukuthi sikephi kona la sikhona. Uthi ushembe ngelinye ilanga uma inkosazana yala ekhaya ike yema yakhuluma nomfana eyikomisa umfana uthi ngeke imbone la ngeke ibone nakulizayo futhi ngilosi yokhosazana ibaleka ngaleso sikhathi. Moke wema nje wakhuluma nomfana waxoxa indaba eyangala eceleni. Ingilosi yokhosazana ibaleka ngaleso sikhathi usale nje uthi inkosazana kanti ingilosi yenkosazana kade yakushiya. Ngicela uNkulunkulu komuhle wakithunyazwe ezulu abe nathi bafowethu. Nathi singadlali ngezingane. Ngoba azizingeneli kulolo daka esuke zingena kulona zingeniswa yithina. Zingeniswa yithina kulolo daka. Kuloku ungengana nengane yomuntu uyimenga udlala ngayo usho lokho. Ingane yomuntu ezibona hayi cha uyakhuluma. Kanti ayikho lento ekhuluma udlala ngayo. Iziwathatha esontweni phakathi. You want to have a taste nje kuphela. Bese uyabaleka. Wengicabanga ukuthi anizozo ukuthi ngithi. Obani senhleka. Asinamusidala ngezingane zinsizwa zonyasi. Amen. Asiyekeni ingane zihlale zilinde umuntu oyothi namhlanje ngiyesipoli ngiyokhetha ingane yakabani. Wezwakala. Amen. Ngoba abe kunzima uthatha ingane kanti uthatha ingane nomuntu wayo. Uthatha ingane wena lengane uyithatha yona uyiganisa. Kodwa lengane nomuntu wayo imthandayo wena ikuthandi. Ivumuza wena nje ngoba ifuna ukugana kodwa ithanda wena. Ufuna umendo kuphela. Ukhona umuntu emthandayo.
manje njengoba ingakuthandi wena ngisho bashada nayo inayo umuntu omthandayo usushadile ke nayo seyinkosazi wakho kodwa inomuntu emthandayo ayikuthandi wena ayithanda umshado kuwena awizobuzwini awunkosi ingakho kuzophuma abantu bethi baya ko-14 bagcine sebebambeka emavungwini wabashisa abantu ababebathanda ubashisile abantu ababebathanda wathi wena ngiyakuthatha kanti awuboni ukuthi wena uyasetshenziswa wena ngoba wena ukhuluma indaba enkulu yomendo enye yahlala ilotsholwa kwafika ilanga lomshado kwahamba kwayo emshadweni yafika yashiwa emshadweni yathi shiwa emshadweni behamba bebuyela emuva abakubo yayiphuma nayihamba ithatha indlela yayo kanti baleka njena sekukhona ungoshe ekhaya kodwa bathatha ingane bayishiya emzini womuntu sala la wena bathi bephuma behamba yayiphuma yayithatha nayo okwayihamba ngoba uyini wasekhona ungoshe ekhaya angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani noma maniganwa manje nizobabiyela kanjani ngoba isikhathi esikusona manje na esinye isikhathi lesi sinzima kodwa engathi ungabhekisisa usho njalo ngiyathi mawufisa isikhathi sokuthi ugane bhekisisa kahle amen ayibonga inkosi amen mawusemakethe hlala la ubekwe khona ngoba usemakethe kusazofika abantu bekuthathe bayokubeka la bekudinga khona bakuthathe bayokubeka la kudinga khona kanti wena lendlela kwazi uyithande la yokubeka khona wena uthanda ukuba khona uthanda ukuba uyena undinga sithebeni ngoba undinga sithebeni umuntu wanombani kodwa sicela ukuthi mawusemakethe uhlale la ubekwe khona ayibonga inkosi ngifisa ukudlula nalaphaya emadukwini amhlophe nanga amaduku amhlophe laphaya asemakethe alindile asestation kodwa limbi iduku elilinda likomile lilinda kanjani malikomile linomuntu elimkomile ngoba uzofika umuntu afuna ukulithatha kodwa khona umuntu elimkomile uzothatha kanjani azokwanda amaduku engathatha kanti funeka lapha baphunguke lapha baphunguke babuyele ngana kodwa iduka lime liqonde lilinde estation uma efika abuze ukuthi ufuna ukungenzani ufunani kumina ungifunelani uma ngifunela ukungithatha ungifaka muso kuza kumina phela ngithatha uqede wenze zonke izinto bese ke uyaqala ke wenza lokho ufuna ukuyenzani hayi ufuna umuntu adlale ngawe othi mase suthi akushiye kanjalo futhi bane nokuthi umoba nje udla umoba uqede ushukela ufele phansi lindane alimiduko station mina ngiyamthanda ngimthanda kakhulu ngiyakhulumela nalakuthi omama bake banincengele nje banincengele ngesinye isikhathi athi awuthathelele yangane yakabani webaba wekhaya baba wekhaya umsizukuthathele ngiyayithanda yangane yakabani akuncengele nje inkosazi ekuncengele endodeni yakhe hayi bo ziyakhululeka kodwa ningadlali nje labafana endothi iphumala sentoni benilindela ngaphandle uthi awulena duku uthi wayi nomfana wakasibanibani khiwe ngonguluza nje yakhona la emagqumeni noma la emahlathini nayi malasi
Hayi kuyani lapho imane station. Amen. Imane station esihle nje obala kukhanyeni ube khona nje kukhanyeni. Ayibonga Nkosi. Amen. Imane ubala station nje. Nibahle, niyazithanda. Nilo hlobo vele uthanda amaNazaretha abantu abasha abayithandayo. Kodwa ayingabithi lizophazamisa umuntu umuntu ufuna ukungena kuwena. Ngoba laba bakithi bangena ngoba beqonda into ethize. Amen. Manje futhi uqale enze research ukuthi ngifuna ukumthatha kodwa ngoba amaziyo unjani. Bese bethi abamaziyo hawu umuntu wakhe lapha. Ngesidakwa sakhe nje lapha esidakwa lapha. Lisinele sakhe abanye bese sikhumbula yena siyakuyela. Isidakwa sakhe. Bese sikutshela owa. Lo muntu nje madoda. Osidakwa. Saba fowethu asibuyeni inkulu inkonzo kaDila. Amen. Asibuyeni nje siqonde kahle sibe station esicacile ubona ngathi ayimile station sakhe ulindile. Amen. Bathi bayabuza kuthi hawu lo ulindile. Singabalindisi futhi into engayindawo. Lothiwa ulindile. Azaneshwe ngane umuntu. Akuyindawo kumele abona ngathi kuyangala. Azaneshwe. Madala umuntu akulindisa into engabona ngathi kuyangala. Mayingabona ngathi kuyangala thatha indlela. Ayithathe ngempela. Aza ngayithatha uphi? Mawuthi wena manje ngiyakuthatha nganyaka abantu bese kuyahlala linde wena. Awenzi lutho ukhuluma ngomlomo kuphela. Makhamba uthi manje nana imali sengiyakini manje uzolobe linde wena. Uzolobe linde wena ukhuluma ngomlomo awusholo awenzi lutho ayibona kanjela yakhe yaphambili imile nje nse. Akhithe phela makubona nangofikayo awukwenzi lutho wena akinalapha kuyethiwe. Lalela uthi usibani wakabani usekhululekile wehlulekile ubani. Iminyaka sengaka wagcina ekhawula. Sephelile njalo. Ingane sethathe indlela. Mhlambe nithi uthi umenyezwa kanti khona seme kanje nje usefesini uthi umenyezwa bethi njengokhozi. Kephi. Bashutha kanjani abantu? Ngimemeza ukuthi sekhulekile. Kathi bambile wena mbambile. Ayibonge Inkosi. Amen. Ngizeluleko nje bafowethu ngoba sesithiwe phela abantu abefundisi. Uthi banombili. Uthi wena mawubekwe phambi kwethu. Okhuluma ungathuli. Mawubekwe phambi kwethu. Uphumbile. Nangu baba nangu. Endaweni ombili. Nangu. Ngilo wathatha kamazwaka. Siyabonga bafowethu. Amen. Inkosi kuselizwini. Amen. Ingoma yokuvala 151 socela uDumisa socela usiyabonga Jeza waseDumisa Temple. Amen. Amen. Usiyabonga Jeza waseDumisa Temple 151. Ibonge. Usiyabonga. Woza mnumzane. Woza mnumzane. Inkosi kusukukhaba wena. Amen. Sokumangalela isibekele noma sivule. Isikhathi noma sidabule. Amanga siyasa.
Oh,